Ngiyayibona siyabonala ukuthi ayiphelele. Oh. Ay usono sakhe ayizombulala ke le fucking. Yazi akakagwinyi lokho okunye. Azoyibusa. Usono sakhe ukuphanga ndoda. Okay. Kuphangela ndoda. Hey ungangihlabi. Ngenzela uzogwinya. Igovu. Nanti igovu. Iyancelisa. Nangu umunye ozongilimaza lo. Hey ungahisho. Hayi wena. Shaya itevu. Waza ngobani uthi umuntu uyahlatshwa. Shaya. Khahle. Fake iguzi. Eluka ngoba usiyabhetha. Hello. Uhlaba ba. Hlezi bahlabe ehlathini hayi mina. Babela nje. Ozangifunza wena le ndoda yangipensela ifuna ukungihlaba. Azoyibusayo. Wena uhlupha ukuthi ufuna ungilimaza. Angomunye la. Ufuna ukumgqokisa isimo sakho. Hey one. Fucking bottle pants lapha man. Ohogele la. Funa ukugqoka. Shy move. Hey. Hey, hlahla ushaya isiphando lapha. Hello. Ugqokisa la plastic. Azobambela manje. Safunela ngiso. Ah, fuck.
Uqhubeka. Isono sakho ngilimaza sithuthandini. Oh. Sihambela mpela. Let's go. We keep a layer of plastic. Judge. Square the plastic. Square the tomato. Oveza ngibonise. Izohlafuneka lento. Ukukhincufe. Manolala manje. Injani ukuhlupha ehlathini? Hayi isihlupha kakhulu la emakhaya lenkomo. Ngamagamrina ehlathini abelunga hayi ayihlupha. Ikhona ke ehlathini ihlupha mayidlule eduze kwa hayi yasova. Hayi bake bayifica ngomunye unyaka bashopha. Ma security. Athi umbofu wakumela. Athi awusoyangaza. Wathatha nyaka wasifera wakumela wena hayi wena ngasheshe ukuqonda. Ithi indaba uthi hayi wena awuzulisa umuntu umphendula manje. Ngamphendula phela elinye la. Umbomvu lo. Ngathi mina ama ukuthi kanjani ungehla vele sishane manje. Ayikho nami into engizoyenza. Ushuthi ngishaya ngiphindele emuva ngijike ngibuyele emuva ngoba incwadi anginayo. Hey madoda. Wathi ngathi kanenkomo zenkosi nje lezi. Wathi inkomo zenkosi fanele zibe nephomede kuba nayo ukuthi lapha kumele kube nokulungiswa. Hey. Ngathi mina ayisuka. Kodwa kulula bayibonakala uma kukhona inkunzi. Ukuthi hey kagomela. Nale nemhlophe sebayimali emhlophe kinenkinga le yankomo. Iyaqhuka le yankomo. Qhuka kakhulu. Manje mangibuka lo mlenze wayo awuvuvukele. Kodwa ukuthi iqhuka kuphi kunjani noma ivukele empehla